Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Ngifuna ukudlulisa nanku umlayezo la. Uyabona mbukeli, lento ohleze uthi uyayicabanga mase uyixoxela abanye abantu, ofuna ukuthi kusasa uphumelele ngayo, mase beyakuphikisa ugcine uphela amandla. Yenze. My advice ithi go for it. Ngaso sonke isikhathi mawuthi wenza something mase kuqhamuka abantu abaningi abakuphikisayo, dela ngokubona. Bayeke labantu abane-negative impact kulento oyicabangayo, abangenayo i-positive thinking noma umbono positive. Thatha lowo mbono wabo uwenze ushintshe ube positive, uyeke ukulokhu uxoxa nabo, ubabheke nabantu oxoxa nabo ukuthi bakuliphi iklasi. Angisho ukuthi basezingeni eliphansi noma eliphezulu, kodwa ngokombono, ubuka iklasi lombono, kuyenzeka uxoxe nabantu abangekho kulowo mcabango, hhayi ngoba besuke bekuphikisa ukuthi bona basuke bey'cabangela ezinye izinto. Kodwa ngithi thatha ukuphikiswa kwabo, i-perception from them noma i-negative attitude from them, ungalokhu uxoxa, yenza leyo nto. Uma ngabe usuhlulekile futhi ungalokhu uxoxela abantu, uqhubeke uzame ngenye indlela. Kodwa the more uhluleka, the more you will learn tricks or techniques of which how you gonna manage it, of which how you gonna do it. Please go for it, don't ever give up. Iyona nto ezokuphumelelisa nje njengoba kuphikiswana ngayo. Yizwa ngami, sengikubone kaningi leyo nto. Siyabonga.